Sanibona abathandekayo, ngiyanibingelela. Engiza nendaba enkulu namhlanje. Ngisenkonzweni yokuzila, mangisenkonzweni yokuzila, mangisakhuleka umoya uyehlela kumina. Uthi awukubheka uMateyu 10. Uthini uNkulunkulu kuMateyu 10? Ngiphethe iBhayibheli-ke, iBhayibheli umhlobo othe ukuthi, bazalwane, mangabe ngimfunda uMateyu, into yokuqala that capture my eyes, into yokuqala engidonsayo kuleya ncwadi, because I know ukuthi uNkulunkulu unesizathu sokuthi nolwazi, go and read incwadi kaMateyu. Uthi laphayana, kodwa yanini kakhulu ezimvini ezilahlekileyo. Mind you, uNkulunkulu uthume abafundi bakhe abayi12, 12 apostles. Mayebathuma labafundi bakhe, into agcizelela kuyona uthi yanini ezimvini ezilahlekileyo. Akabathumi ebantwini asebe already saved, kodwa uthi yanini ezimvini ezilahlekileyo nigxile kuzona. Uthi ekuhambeni kwenu, uthi shumelani ukuthi umbuso wezulu ususondele. Uthi la eniya khona niyophulukisa abagulayo, niyokhipha amadimoni, niyohlambulula abanochoko, niyovusa abafile ngamandla uJesu abanike wona labafundi. Ukusho ukuthi uNkulunkulu mayekuthuma, akakuthumile kubantu asebevele bemfumene uNkulunkulu. Ukuthume la khona aziyo khona ukuthi kusenabantu bami abadukileyo. Njengoba uNkulunkulu engithathile wangithuma la endaweni yaseBergville, it's because uyabona ukuthi isizwe sakhe silahlekile and sidinga ukuphulukiswa. Uthi ufuna nigxile kulabantu abangakalitholi izwe bese niyabatshela ukuthi umbuso wezulu ususondele. Usho uJesu kulabafundi bakhe abayi12. Uthi oyakunamkela, ongayi kunamkela, engawezwa amazwi enu. Uthi kulowo muzi niyoshiya uthule ezinyaweni zenu. Ongeyi ukunamukela, ngoba phela thina abantu sibuka ngeso lenyama. Sibuka ukuthi umuntu unani, ungubani, uphetheni, usukaphi. Uthi noma ubani ongeyi ukunamkela, uthi nishiye uthule ezinyaweni zenu. Uthi mangabe saqhubeka, uthi kanjena lapho ngiqinisile, the assurance. Uthi ngiqinisile ukuthi kuyakuba ngcono ezweni laseGomora neSodoma kunokwahlulelwa kunalowo muzi. Kusho ukuthi uNkulunkulu iGomora neSodoma walibhubhisa kukho konke lokuya kube elalikubona, elalinabo. Kodwa uthi loyo muntu noma loyo muzi ongeyi ukunamkela uyofisa ngisho iGomora neSodoma, because kuzobe kungcono lona kunento aya kuyenza yena kulo. Kusho uJesu ukhuluma amazwi awatshelwe uNkulunkulu kubafundi bakhe. Hayi, angazi noma niyangizwa yini. Uthi kanjena laphayana mangabe eqhubeka, uthi xwayana abantu, uthi baya kunikhaphela emphakathini, uthi banishiye emasinagogeni. Kusho ukuthi ungadikibali, bangakusho konke, ungubani, unjani njani, kodwa ubokwazi ukuthi vele it has already been prophesied ukuthi nibaxwaye abantu, ngoba abantu bazwelone, abantu abenzi kahle phambi kwaNkulunkulu, just because awunalutho, ngoba abakwazi ukuthi ungubani, ngoba usuka kwi-background engenalutho, bazokukhaphela noma bengakujikela, even your family, even your friends, kodwa uwazi ukuthi vele bekufanele, vele bese kushiwo uJesu. Baxwayeni abantu, ningadikibali, qhubekani nendlela yenu. Uthi mangabe qhubeka bazalwane, uthi ngoba akusikhona nina
enizobe nikhuluma. Akusikho nini enikhulumayo, kodwa umoya kayihlo owehlele phezu kwenu wazokhuluma kulabantu abadinga ukusindiswa, abadinga ukuphulukiswa, abadinga ukuthethelelwa izono, ngoba abantu bazobona wena bacabanga ukuthi nguwena, kanti kunalento ephuma la esiphuma kwindodana. Uthi le ndodana kaNkulunkulu iphuma kuyihlo. Akusilona izwi lami leli elikhiphayo, kodwa uNkulunkulu uthi let me preach the word of God, uMateyu 10, kubantwana bakhe. Uthi mangabe eqhubeka uthi umuntu mangabe ukuthi ake sikulalela izwi leni, uthi kanjena nazi ukuthi abantu mabenizonda nizokuzondwa ngabantu ngenxa yegama lami. Do not be afraid noma bengakuzonda. Uthi kanjena mangabe sebekuzondile, uthi kanjena loyo okhuthazelayo aqhubekele phambili noma bemzonda, uthi uyakusindiswa. Uthi ningadikibali mangabe benizondela igama lami. Uthi kanjena aniyo kuyiqeda imizwa kaIsrayeli ingakafiki indodana yomuntu. Kusho ukuthi qhubekani nenze izwi likaNkulunkulu, shumayelani nilinde azabuye uJesu Kristu. Ilokho ekufanele kwenziwe, ungasuki kuNkulunkulu ingakafika indodana yomuntu. Yenza okuthunywa uNkulunkulu. Lokho enginitshela khona ebumnyameni kukhulumeni ekukhanyeni, la lokho enikuzwe endlebeni kushumayeleni phezu kwezindlu. uNkulunkulu ukhuluma la endlebeni. uNkulunkulu uyasibonisa silele sibhekile. uNkulunkulu uyasibonisa indlela asihlebele ngalesikhathi esihlebele, musa ukukuthatha akutshela khona nakubonisa khona ukugcinele wena, just because ukhethiwe. Musa ukuthatha lokho okuzwile bese uyakuvalela. Preach the word, batshela abantu noma bangathini, noma bangakubona ungento yalutho, noma bangakubona ungafanelekile, kodwa uzobe ukwenzile okufunwa uNkulunkulu. Kusho uMoya oNgcwele uthi ningabe saba ababulala ngenkemba. Uthi kodwa umuntu ekufanele nimsabe ilona onamandla okubhubhisa umphefumulo nomzimba. Kusho ukuthi uyedwa uNkulunkulu kuphela ekufanele simsabe. Uthi kanjena mayeqhubeka, uthi omnamahloni ngami, ongivumayo, uthi nami ngiyamvuma phambi kwaBaba. Uthi ophika nina uphika mina. Ngisithuni? Akusiwo nolwazi ome phambi kwenu, ngisithunywa, ngithunywe indodana. Uthi kanjena ningasho ukuthi ngize ukuletha ukuthula emhlabeni. Angizange ukuletha ukuthula kepha inkemba. Namhlanje abafundisi bethu they are preaching the word of prosperity. Bathi mangabe ufike kuNkulunkulu, mangabe wamukela uJesu njengenkosi uKristu, bathi kanjena uzothola ukuphila, uzothola ingcebo, uzoba namandla, uzoba rich, uzoba nemoto. That is a lie. Once wakhetha uNkulunkulu wazi ukuthi ususa endleleni yempi yobumnyama, ngoba asilwi nenyama negazi, silwa nemibuso yobumnyama. Akusho mina, kusho izwi likaNkulunkulu. Uthi kanjena nalona ongathabathi isiphambano sakhe angilandele, naye unecala nesono phambi kwami. Okusho ukuthi kanjena lona ozomphika unecala. Uthi uNkulunkulu onamukelayo nina wamukela mina. Bazalwane, sisempini kamoya. Ngiphulukisiwe kwathiwa hamba uyoshumayela izwi kubantwana bami, hamba batshela ngoJesu Kristu, hamba batshela ngokuthi umbuso wezulu ususondele. Noma ubani ozokulandela, ozolalela, noma bengaba babili noma bengaba bathathu, kodwa makwenzile okufunwa yimina, ilokho kuyobe kukuhle kuNkulunkulu. Kodwa mangabe ngizothula ngivalele imbono, imiyalezo nemfundiso zikaNkulunkulu ngaphakathi kimi, kuyobe nginecala. Uthi uNkulunkulu noma ubani oza kuyena ngeqiniso. Kathi uNkulunkulu bengasikhumbula. Siphethe isikhali, siphethe izwi likamoya, siphethe amandla ezulu. Asihambeni ngenkambo. Rakandarashisa.